Kanti umlingisi kuleli wemidlalo kamabonakude nosenhlizweni kakhulu kubantu ogama lakhe linguNkanyiso Mchunu nowazakhela igama emidlalweni imbewu lapho khona elingisa khona indawo kaNkhululeko Bhengu, waphinde wazakhela igama laphana-ke kuwumkhokha edlala indawo kaMkhululi Mthembu, kanti abaningi bambona laphana-ke emidlalweni woZalo edlala indawo kaWizard. Uthe uma ngabe ekhuluma emsakazweni Ukhozi FM wathi unyaka ka-2024 bekuyisifiso sakhe ukuthi kube unyaka wokugcina elingisa kuleli lakubo iNingizimu Afrika. Isifiso sakhe ukwelela nasemazweni angaphandle noma phesheya kwezilwandle, hleze ucilo engathuka ezishaya endukeni. Mbole silethu Kuhle TV nathi video sikwephathele yona, ungakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel yethu ukuze siqhubeke sikwethulela zonke ezingenayo. 2024 mfowethu bengicabanga ukuthi ngokwesifiso sami bengifisa ukuthi kube unyaka wami wokugcina ngenza ama-soapy okanye acting here in South Africa. Bengisafisa ukozwa amanzi ngobhoko ngaphesheya kwezilwandle. Ubona ngishiye nesihluthu ngoba ngifuna uma ngifika lapha kubona mhlambe kwazi ba mhlambe ngiyobuwa kandani mhlambe kwazi bani. So sengithi ngishiye isihluthu nami kodwa okwangempela benginesifiso sokuthi ngeke ngiyozama ukuza because yonke into iqala at an international level. So mhlawumbe uma ngake ngiyozama ukuzikhangisa ngaphesheya kwezilwandle kukhona singase siqhamuke nakho. Bengifisa ukuthi 2024 kube unyaka webhizinisi kanye nonyaka wami wokugcina ngenza ama-soapy for okwamanje.